uthe ninegugu la. Ngosilesa isastrekhela inyama ukuba inyama ukudla inyama ngebreak. Inyama kanjani? Inyama ukosa. Inyama nje idaru baba. Bakuleli idaru dog. Imali. Manje babengasandlisi inyama. Nansenikade nayigcina. Yabo inyama bashale ngayo ukusikaza. Basikaza bayipheka ngathi isonto elilodwa dog bajike bayeka futhi. Bajike bayeka futhi nakhona. Manje le nto ke ayike. Ingane zazisayiphetha sesikhathi engakubi khona lokho. Wayikhona umshengu lapho. Wakhona na umshengu ingane zazingabuzi. Nawe endlisa inyama. Endliseni. Nayimali samana mawudliswani sampu mawuzi. Nto kuchawa idaru mfethu. Awuyazi nimenyu. Angazi phela ayengekho idaru Roseville. Ayengayibengekho idaru Roseville. Monday amas, Tuesday bhontshisi, Wednesday kabishi, Thursday ufish ngo Friday. Stambu silona. Stambu lesini. Ifish ngo Friday benze siningaqabulane. Hayi nje Friday. Sinawana showcase kuzokatshulana yikho leyo. Hayibo waqeda ukudla idaru uhambe uthenga. Baba. Ngikhona hayi ngoba ngifuna ukuqabulana. Ngikhona neholza. Ngoba ngifuna ukujola. Isitolo uzobona ngidanta naye. Awusho ngazi ngoba ngidla ufish namhlanje angingajule. Hayibo. Ama cravings. Okay manje yipi khona nje lenzo kulozohalela khona uthi right ngiyajula. imali nidli vele uthi ayibanda kakhulu mfethu. Sekuthi ibanda kakhulu. Noma ngifuna esikole nje. Hayi sifuna esikole nje. Kanti imali ikhishelwana mfethu khishela ukuthi abantu bakhiphe. Khisho ba imali. Ungivulele la into lapha phezulu. Angazi kanti bona bayithatha imali laba basuke. Bayithatha imali yona uthi bayithatha. Laba basuke benikezwe dog kuthiwa ba develop isikole yabo. Mhlambe bayashintsha isitshasayo. Mhlambe bayinika ubalo manje. Nami ile ngisho ukuthi angazi. Ngoba somkhulu omnyama okuthiwa wadla imali ama-toilet. Ngikathi ama-toilet eqaqiwe ehlele iskeleton. Imani ngisho nama-toilet senini. Nami ngene nama-toilet. Ama-toilet ayikhona ayingena roof. Oh nentoilet esikoleni lapho. Ayingena roof manje bafika bona nalama-toilet lawa yini lama-toilet ayiplastic abakhona lapha muza nomcimbi eceleni yini vele ubeke kathi wafika nalo ama-toilet. Wathi not ama-toilet. manje sinawa nemali Lilodwa. Yebo, wathi musana udlala ama-toilet asi-60,000. manje sinani Izakho. manje sinani nemali Njengoba nodinga lama-toilet lawo. ama-toilet Ngiyawadinga. akuqonde kuyilothisha omkhulu osekhona nje manje. Manje likhona itoilet segugu. Afaka uyibuko badla kwa-flash. Wafaka izibuko kanjani? Ema-triple toilet. Izibuko? Ya ofakwa yini usinki laba. Nina nalibhosha kusinki. Qaphela ukuthi uma usuqeda wash izandla. I-toilet iseli-grand isethiwe yonke into. Manje akuseyona le tatu ukuthi i-toilet ubona amasimba nje. Usayibona leyo nto ukuthi i-toilet inembobo mhlambe. Somewhere flow. Wait. Hayi futhi asazingadumi inithombe zosinawane besho ukuthi awuletheleza mfethu. Awuyazi leyo. Ikhona. Noma uthisha azongena. Urawundisa kade. Babevele bakushenge Kwazi uthisha kanjalo. Yebo. Mhlawumbe uthisha uyifike la. Hayi yilaba babevele bekhona. Mana nibenza umshengo kanjalo. Umshenga babengibamshaya ngalo phela umshenga. Ncadi ubona. Babengamuzi impela kodwa babengebamsuke. Awuthi ngibalo umshenga sadla na ibhola umshenga. Babengebamsuke. Gcwele umshenga, wala umshenga isincane. Ayithulela wayekele lama mobile lawa ayishukuzwa la uphuma usuka amasiko. Dok yabona ke ghetto straight. Babevele bakushaya ngetopuvini nawe yazi angazi indawo mfethu. Ama malls nekole ama-toilet makhiwa ingagcini. Nje usungakhululeki. Usala isikhala yabo. Ya ungakhululeki. Fanele ubone ngaphansi ngaphezulu. Lesithi ngivele kulesi-toilet engale wena ngashaya ngetop view sathe nje mfethu. Ngishithe ubhosho ubheke phezulu uthe. Bese ayikho le nto bese. Hayi uza trend dog. Ushuza umuntu ongamsabi. No uphethu. Manje kanjani ukuthi umuntu ucaba phela uzofuna fair fight manje zinje. Namantombazane yenza loo nto.
amashiti kwafika lethu lekho kwafika sesehlisile umoya imali alibuye kuthisha omkhulu sesiyekeli kuba mama alibuye kuthisha omkhulu kabani malini 16,000 ayimangapha imatholetha 16,000 ayo 3 amantombazane 3 abafana shuthi 16,000 60,000 lilodwa 16 washo njalo kwaze sokusebenza hawu awumkhumbula sewungebehlekisa nashe mthandazweni yena ngamkhumbula vele ukuthi icomic manje yabo nashe mthandazweni appearance yakhe ukuthi hawu ngeke ungayibazi into umuntu eqambela amanga dog 16,000 lilodwa toilet lilodwa ayivele efike baqakile nakhona ayengekho phela fresh dog imali used afike sevele used lawo mathoyilethi face sikhiphe imali sikhiphe futhi sikhiphe yini le company yakhona le ifike bathi nomsheko wenza okay bathi nomsheko uthini umsheko yena phela uboshe toiletini flashwayo kanandaba ukuthi ingane toilet yabo athi nje babe nama-toilet flashwayo dok bakhiya bafaka ingidi manje labo nani bapho imali phela laba abanyilabo yabo abo phela kayakhona mali ntuka yini izini lezi ama-assistants teacher umlume Bobby ya kananto ama-assistant so okay khona phela ibona baboshe manje uyasaqena ucela ukhiye yabo ngoba ukhiye usharisha unombani umuntu uma efuna ukutoilet nje usophoshi kule toilet manje wena yazi mina senginawo years Mr. angimazi Mr. kodwa phela singalinganisa ngoba singabantu bebosha dog wena uyazi mina sengimnyama ngapha ngimnyama 10 mina and mina ngisafika ngabhoshi lapha ufane nokuqwabe singazi mina nginyanga emngake ngipemba kodwa ukazi nengibone ngipemba khole impela ke that's tisha lo shaka isithende seqwele sikhuthini Ntombazane? spam dent hayibo uthisha into ke ya uthisha umkhumbuli Wesifazane? uqwabe umemqapha oh shaka ngiyaqala isithende uthisha wesifazane enkantini blind hayi boyini uyichathela ke into zenu wethu mefike kanjani yabo mefike ethwathini bam uzothatha lezi zinto uma 20 makuthi khona udayisayo mfethu uthathe packages hawuthina siyazi ukuthi ngikayise office yena uthi uyise office phela nazi nina ngishaya sinyazi nina nazi ukuthi bo nazi ukuthi niyazi nina uzoyiphema aza nazi ngeke kube ukuthi awuswela uRiz athathe kona idlala ngoMr yabo manje nidlala akuyena uMr uqwabe dog uMsiqwabe angazi uMr nomemo yimuphi ukuthisha wesifazane mhlawumbe ukhona okwasandana nomfundi wesifazane yes ngikhumbula esho siyanazi ingqwele lapha esikoleni azikho ingqwele egugu futhi engashela uthisha azayipheke ingqwele uyibona ukuthi ziphekwe kakhulu ziyabucuka zipheke futhi zayishela into edlalayo ukuthi yabo zingabi serious ukuthi umemo ufuna sithandane impela kodwa sekhona-ke idate sas nama ubone ngithisha iplasha ehlela ngaphansi ayikhohlana nokuthi isikhundla nje kwezi hayi bo akulingani phela umfundi